Indawo eConstantia indawo yomntakabani engaphithizeli engenabo ubugebengu. Kubuyelwe ke izindawo zokungena ezintathu kulendlu. Ongoti bezokuphenya babonakala bengena kulendlu. Esitatimendeni amaphoyisa athi abizwe kule ndawo yesigameko emva kokutholakala kwezidumbu. Izidumbu ezine zabantu abalinganisele eminyakeni ephakathi kwengama-40 nengama-50 zitholakala zinamanxeba okudutshulwa. Le ndawo ke ibiyelwe ngezindonga ezinkulu nocingo likagesi kanye namakhamera emigwaqo yonke. Enye yezindawo yabantu abadla izambane likapondo eKapa. Elinye ke ilungu lomphakathi elihlala eduze kwalendlu belifuna ukukhuluma kodwa lingavezwa. Definitely something not legal going on in that house. Curtains always closed, bodyguards, very secretive. Nobody actually knew what went on behind the gates here. We all questioned and wondered. Ever since they've lived here, we've waited for some incidents. Obviously not, we didn't think this kind of thing, but it's not a shock. We knew that something not so kosher was going on behind the walls, definitely. Amaphoyisa athi ayikaziwa imbangela yokubulawa kwalabantu. Abaseshi abaphenya amacala abucayi baqale uhlelo lokuphenya lokhu kubulawa.